Ungaba unesifo sikashukela, inhliziyo eshaya ngamandla, isilungulela, isifo sohlangothi, isifo samathambo, ukuqunjelwa, ukuvuvukala, izinhlungu emzimbeni, ukushesha ukukhohlwa, ukuphelelwa ubuthongo, uqwashe, ukuswela amanzi ngokweqile kanti nokungaphefumuli kahle. Lezi-ke ezinye zezifo esizibalayo uma sithi iMoringa ilapha cishe ivikele izifo ezingaphezu kuka-300. Kungashonela ngake ingane kwethu uma singaqala siyibale zonke. Kodwa-ke kule video sizamele ukucaphuna ulwazi olubalulekile, saphinde-ke sazifaka-ke kuyo le video nazo zonke-ke lezi zakhamzimba ezidingakalayo emzimbeni eziqukethwe yiyo iMoringa, ukuze wena uzoyiphoza ivideo bese uyazibukela uzifundele. Ngoba hayi, uma ungaqali ukusebenzisa iMoringa emva kokuthi inconywe kangaka ngapha nangapha, ukusho ukuthi wena usafuna ukunesa izigulo zakho. Uma-ke uzimisele ukuqala unakekela impilo yakho, ziqalele-ke iMoringa, uphuze nje isipuni ngosuku. Kanti uma ungazwani nokubaba kwayo iMoringa ngoba iwumuthi ingane zakwethu, ungazitholela ama-capsule. iMoringa-ke siyayidayisa isuka ku-8 rand. Ungasithinta-ke ku-068 533 5593 ukuze uqale uzozibonela wena ngowakho umzimba ukuthi kufanele ngabe kade wayiqala iMoringa.